Ngibingelele phela nginamkela kubathandi bomculo maskandi. Ngabe ke lehlile yini ngempela ke izinga lika sminofu kule album ke ephumile njengoba ke abalandeli bomculo maskandi abaningi ke besho kanjalo. Kuhlukene phakathi ke abalandeli bomculo maskandi ke ngale album ke ephumile ka sminofu esihloko sayo sithi Uber driver esanda kuphuma. Abanye bathi lehle kakhulu ke izinga njengoba ke eseqale nokuthi eveze ukuthi uchemile ngempela ke uhamba negcokama elisha. Kodwa ke abanye bathi cha, ngempela thina sisamuzwa ke uSminofu futhi le album ke ivutha ke amalanga. Wena ngabe uthini ke ngalona lolu daba? Kodwa ke khona enye insizwa ke ephendulele kahle kakhulu ke uSminofu lapha na inkundleni zokuxhumana. Engicabanga ukuthi ke naye ke uSminofu uze wajabula uma eyibona le video. Bezingabe besikulethele zona namhlanje, siyabonga. uSminofu utshwala benziwe umfana wangapha kwahlabe isempembeni. Aka introduce ngani nemculweni. uSminofu asimazanga ngani. uSminofu samazi ngengoma yakhe nje eyafika yamnandi yangenele ebantwini. Awusathuka sonke isuka phela insizwe ibehleli kubusonke lesikhathi. Mase silandelela udaba lakhe osathola ukuyasebenza necalaha kanje. Kepha nje uSminofu ngithi ukhulunyelwe ingoma yakhe. Nina ke le khonkasi eniphumile nihambe nishomayela ukuthi hayi umculo wakho uyabheda njani. Hayi bafana bakithi Kukhalwa. Asikushaya indiva lokho. Sizomeseka ngayo yonke indlela umculo wakhe sodlala ngale ndlela okumele siwudlale ngakhona. Ngoba asinazi nibangani nayo uSminofu yini enazi yabona. And ngithe mangilandelisisa kakhulu kule gang enokubhala lapha ku Facebook mangichecka kuma profile wabo bonke abalandela indoda eyodwa engeke ngiqagule ngegama ngaze ngithi mina bopha mfoka nyembosa. Ngayifundela kwezami, ngayifunda ivalini. Kepha nje bafethu sekukufaka yekani ukuzonda wonke umuntu ngoba nakho esebenzela umculo othize. Ngizogcina sinisangana ngempela emakhanda. Nizosangana emakhanda ngoba egcineni uzothi esuka ebesebenze nalo muntu lo enithi niyamthanda. Nizomzonda naye lo muntu. Ngisana ukuba amatifi nini yabona. Ngizwada abafana bakoshit yabona. Ngifuna mina insizwa ngingene la. Majonga ngingene la yabona. Phile nje impilo engenabutifi. Talapho makutalapho yabona. Hayi into enomama phakathi, hayi into enobutifi man majonga. Hayi zwana ushipha la ngapha komatuba.